futhi khona umbane engihamba naye namhlanje. Ngake nambona. Ake bekhapha phansi izandla abanye bambona. Hawu, andimazi. Andimazi. Nami ngihamba naye namhlanje. Ngibona. Ngizobe ngicala nje umbona nyanga namhlanje. Ngathi mase ngibona nje yona nje. Ngiyaphamisa ngoba ngizothimanga bese efika la bese ngiqala sengibona senenzani naqala seniphakamisa izandla. Umbani wami ngihamba naye la esishayela ingoma eyaduma kakhulu ngonyaka ophelile. Uzongena nje manje woza umbani wami. Ethi tawu. Woza umbani. Ophethe tawu nje phezulu nje. Ophethe tawu la phezulu nje. Kuphula tawu nanguza la window. Kuphula window.
buya futhi phambili ayeye shwi nomtekhala yeye phambili ngoshwi nomtekhala phambili Dicela nishaye ihlombe namhlanje nivakashelwe uKhuzani, the president of the Blue Nation. Ngiyabingelela nonke nisendlini ngaphakathi sanibonani. Ngibonga kakhulu namhlanje ukuthi ngize emcimbini omkhulu kaShwi Nomtekhala la khona bezolontsha iCD yabo ethi Emkhathini. Akungoma kuyanyiwa ke kule CD. Mangabe nje uhamba ungayithenganga uyazi ukuthi uphuthelwe ngoDisemba uzobe ungekho ezintweni. Ngoba nisiyazi zonke bafowethu ukuthi asikhulumeni iqiniso, siyazi sonke ukuthi ngoDisemba uShwi Nomtekhala nje uvela vale kwasani. Ingakho nathi sidina sithi hayi ake kuncenge kuGudi lo ngoba nathi ngoGudi vele sithi mbo. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga ngicela ngishaye ihlombe ngishaye uShwi Nomtekhala. Bafowethu akukho engiza nakho okukhulu kakhulu okwamanje bafowethu nje bathe nibona insizwa zikhona la zaShwi Nomtekhala besazonibingelela bafowethu, niyangizwa yini? Sisekhona sazobuya futhi athihambi lapho lokufika sikhona la besazonibingelela nje bafowethu, sinemukele buya futhi sithi sikhona, siyabonga ukuthi nize bafowethu nibe khona, ngiyabonga kakhulu. Ubani umuntu qhawelami abekho abaculi abadlala uShwi Nomtekhala bafowethu, ufuna nikwazi lokho abakhompiti namuntu yithi esakhompithayo, kodwa nami ngekudala ngizobe ngingasakhompiti futhi nalo bekhompitha nayo. Kunengoma esishayayo ke esishayayo esikhiphe kule album engcina ukuphuma isixaka samaxoki nekhumbula ithi ho ho hangina dalewa hangina lavina yena wanshi ngoba ngena mai hangina dalewa hangina lavina yena wanshi ngoba ngena lot tuwe mwani yesu sazobuya ke besazoshubisa nje la, sazobuya sazobhika ingoma kuyosekusena ngithi ngicela ukuthi niphathe kahle bafowethu, ningagxobani liyashisa lona ilanga kodwa niphathe kahle, hambe nibaseke kodwa yabo. Ningakhohlwa ukuthi uMTN usesenzela indaba enkulu la khona amaciko kuzocaca ukuthi ngoba ngenzeka ukuthi uyamthanda uKhuzani kodwa ukwazi ukuthi ufinyelele la khona ngezimo ezithile, ngenzeka ukuthi uyamthanda uShwi Nomtekhala kodwa ukho namhlanje, kodwa usuzokwazi ukudownload uma ufonelwa nje sokuzokhala ingoma kaKhuzani, uma ufonelwa uzokhala ingoma kaShwi Nomtekhala. Akugcinike lapho nawo wonke amaciko amaskandi yakhona endimeni wonke umuntu, bese ke niyahlabana nani futhi kuphinde kuhlabane futhi nawo amaciko uqobo. Ake nithi kwaguqa ukhubu usevumile, kusho ukhuba ayibo, ukhubu usevumile, kusho ukhuba ayibo, ukhubu usevumile, kusho ukhuba ayibo, ukhubu usevumile, kusho ukhuba ayibo.
Shukuba. Ego. Shukuba. Ego. Shukuba. Ego. Ayaya shinomjakala yeye. Phambili ngoshinomjakala phambili. Siyaya emkhathini siyaya. Ngiyabonga kakhulu. Misese right. Ni right ebuya futhi awostela. Ake nithi ayeye khuzana yeye. Ayeye shinomjakala